Zembe indaba bashubile abantu bavezela uKhuzani-ke ukuthi unomona kangakanani ngendlela-ke owayenze ngayo ekuqaleni sebemvusela amagama wayekade washila. Sanibonani kuphi nekuphi lafunyeka nalomosa njengamanje kubingelela-ke bathinta baceba isintombi zomqamela amahlaka abanye zibaqamela imali ezobuwazi. Ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela ungakhohlwa ukusubscribe, share, uphinde ucomment ukhuluma konke. Uma usubscribe kumele kuhamba kodwa usukwenzela ukuthi ube wena oqala uthole notification uma-ke sekufakala ividiyo ehamba phambili. Ingane zakwethu sekulandwe ividiyo yaKhuzani lapho khona-ke owayehlukanise unyaka wathi abaculi ababongela uNamba 2 bahlushwa umona. uNamba 2 uyafana noNamba 10 kuyena ngoba uhluleke ngamalengiso. Manje maduze nje bamangaza ukuthi uKhuzani-ke yena usebongela kanjani uskweletu ukuthi abe uNamba 2 njengoba-ke wayekade ethe yena eqhathaniswe nembangi yakho wathi uNamba 2 uyafana noNamba 10 ufaka awinanga nje akujiki lutho lokho. Kodwa-ke njengamanje kuyashiwo kuthiwa-ke uKhuzani hayi kuyacaca ukuthi umona into yakhe u-DSD iphosta ebekade athathwe kuyena njengoba-ke wayekade eshilo wathi hey hhayi cha thina besibongela ukuthi kuyaqala ukuthi omaskandi belandelana kanje. Siyabonga-ke kodwa nokuthi umona wakho uyahluleka nawo ukuwufihla. Abantu bayilandela-ke iphosta yangonyaka lo ophoste ngawo January 5, 2021 lapho khona-ke uKhuzani wayephostile ku-WhatsApp waphinde wazophosta naku-Facebook lapho khona-ke esho ukuthi abantu bahlushwa umona abantu ababongela uNamba 2. Kusho ukuthi naye njengamanje njengoba bekubongela uNamba 2 kamaskandi uskweletu kusho ukuthi njengamanje nathi behlushwa umona. uNamba 2 ufana nomuntu ohlulekile, uyafana nje noNamba 10. Kanti zakwethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho ungakhohlwa ukungilandela ukuzoxhumana engabe uTwitter, uFacebook, Instagram, uTikTok noFacebook. Ungithola kuzo zonke lezo ndawo uthi-ke @mathinta cebisa nomuntu @Gulova TV. Ngani zakwethu ngakhohlwa ukusubscribe, ushare uphinde ucommente sesohlangana kwi-comment section. Ngiyabonga.